Asinibingelele bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nangaleli thuba leli asiphe lona lapha namhlanje. uNkulunkulu ke siyamdumisa kakhulu bafowethu nakulomzuzu nakulesi sikhathi sanamhlanje. Igama lami ke ngoST Wakadlamini. I am the child of God. Thank you so much. I appreciate you ukuthi you are here. Sibonga uNkulunkulu kakhulu ngethuba lenu enisiboleke lona lapho emakhaya. Siyabonga kakhulu ke bafowethu ngizo ke lezi inkonzo zethu lezi uNkulunkulu asithembe ngazo inkonzo kwayona le. So siyabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Today I'm joined by umshumayeli weqiniso. Ngibiza right? Yeah, ubiza right. Umshumayeli weqiniso. Umshumayeli weqiniso. Ayumfundisi, umshumayeli weqiniso. Oh, ayumfundisi. Ayumfundisi. Umshumayeli weqiniso. Siyabonga kakhulu. So bafowethu before siqale nginazi kuyinqubo yethu yala ekhaya ukuthi ke siyayisicela enkosini before singene straight to inkonzo yanamhlanje awubhema sakagcwala inkonzo kodwa ngithe inkonzo vele kayona singene straight kwinkulumo yethu yanamhlanje. Yes. Baba wethu engcwele siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga baba ukusipha lo mzuzu nalesi sikhathi uNkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu Kristu ukukhuluma indaba zakho. uNkulunkulu wethu engcwele siyathandaza Nkosi, uNkulunkulu onamandla ngegama lika Jesu. We pray for our minds, uNkulunkulu wethu engcwele, even nakulezi ingxoxo be the center of all these conversations in the name of Jesus Christ. We glorify you. We honor you in the name of Jesus Christ, Lord our God. Amen. Amen. Baba, asikubingelele. Siyabingelela kakhulu, siyabonga ithuba elihle osiphile lona ukuthi sizohlangana namhlanje sibukisane indaba zikaNkulunkulu. Okay, no, kuleka. Sis, should I talk or he can talk? That's fine, you can go, you can. Okay, no problem, don't worry. Okay. No, it's fine. It's fine. Kefana mina noma bengizobe ngikhuluma uzovela. Don't worry. No, it's fine. Kule. Yes. Umshumayeli weqiniso. Yeah. Mfundisi wami. Yeah. Siyakwamukela lapha kwishow yethu uqala nokufika. Siyakwamukela kakhulu ngezandla ezimhlophe. Thank you so much sir for coming. Hayi nami ngiyabonga kakhulu mfowethu, ngiyabonga kakhulu. Kuyintokozo enkulu. Yes sir. Kaningi ukuthola ithuba elifana naleli ngiyaye ngithi mina ithuba elingajwayelekile. Ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyafisa kodwa akwenzeki. Mhlambe ufune kungafuneki noma uthinte lapha na kube nezinto eziningi ezivimbayo endleleni ukuthi kungenzeki. Kodwa nje siyambonga uNkulunkulu, siyabonga nakuwe ukuthi usiphelele ithuba ukuthi sixoxe sibukisane izinto ngokuya kwentando kaNkulunkulu. Yeah. Mfundisi wami siyambonga kakhulu kodwa uthe usumfundisi umshumayeli. Ubona umehluko? Ukhona umehluko. Ngokweqiniso leBhayibheli umfundisi ngumuntu, iBhayibheli lihlanganisa igama elilodwa umuntu owumfundisi nomuntu oyi-elder nomuntu oyibishop. Okay. Yinto eyodwa leyo. Okay. Noma umuntu oyedwa loyo. Masithi nje sikhetha i-elder, sikhetha umfundisi. Noma sikhetha ibishop. Ngakho ke ibishop noma umfundisi umuntu ngokweBhayibheli elithi iBhayibheli yindoda emfazi munye enabantwana abakhulwayo. And then ke futhi ayibi yodwa kwi-local church. Iba babili kuyaphezulu. Okay. Ngakho ke mina nje angaka qualify ukuthi ngafika kuleyo nkundla leyo ukuthi ngibe umfundisi noma i-elder. Because my Bible lithi kumele kube indoda enabantwana abakholwayo. Yeah. Ukukholwa akusikho lokho ukuthi umntwana uyavuka ekseni landela abazali uye enkonzweni. Kodwa ukukholwa ngokwencwadi yabaseRoma 10:17 ithi ngakho ukukholwa kuvela ngokuzwa izwi likaKristu. Kumele kube umntwana ozizwele izwi, wakholwa, wabhabhadizwa
inkosi yamnezela ebandleni. And then ke umuntu onjalo ke okholwayo njengoba mina ke nje abantwana kimi besebancane angakafinyeleli kuleso sigaba leso. Siyabonga kakhulu mfundisi wami, mphathi wami uzongixolela mina ngilokhu ngithi mfundisi. Hayi no, ulimo ojwayelekile kodwa nje ya ulimo ojwayelekile. Baningi abantu mangihlangana abendleleni abanye abangaziyo njengasezikoleni la nginoshumayela khona. Mase bengibona abantwana ngaphandle nabazali babo abanye abangaziyo, mfundisi kodwa nje ngibe nalo lwazi ukuthi hayi basho nje ngokujwayelekile kodwa mangathi sesiya ngokweBhayibheli angisuyena umfundisi, ngingumshumayeli. Yeah. Indlela vele ubizwa ngayo ubizwa nanokuthi umshumayeli ngibizwa nje ngumshumayeli kubazalwane kodwa einkundleni lezo zokuxhumana ngingumshumayeli weqiniso kodwa nje ngokwabazalwane umshumayeli kuphela kanjalo. Yini uyibizwa ngomshumayeli weqiniso beba ngaka abashumayeli? Into engenza ukuthi ngithi ngumshumayeli weqiniso yingoba mawubheka incwadi kaJohn 17:17 uJesu lapha uyakhuleka uthi baba bangcwelise ngezwi lakho ngoba izwi lakho liyiqiniso. Ngakho ke mina ngishumayela iqiniso leli engithi liseBhayibhelini. Angilifakeli lokho engikuthandayo futhi angiliphunguli lokho engingakufuni. Ngilishumayela nje linjengoba linjalo. Ngakho ke ngithi ngumshumayeli weqiniso ngoba ngishumayela izwi linjengoba linjalo. Lible lo qiniso. Iqiniso umbuzo muhle. Iqiniso uPaul mayekhuluma noTimothy ukhuluma amazwi amahle. Mawubheka incwadi kaFirst Timothy chapter 3 verse number 14. Uthi kepha uma ngilibala khona uyokwazi ukuthi kumele abantwana bakaNkuluNkulu bahambe kanjani endlini kaNkuluNkulu eyibandla eliyinsika nesisekelo seqiniso. And then ke iqiniso engilishumayelayo iqiniso lezibandla. Yabo, because awukwazi ukuhlukanisa ibandla neqiniso. Kufana nokuthi awukwazi ukuhlukanisa ibandla noKristu. Akakwazi umuntu ukuthi hayi mina ngifuna uKristu angilifuni ibandla. Yabo, lezi zinto lezi zombili ziyahambelana ibhandi nebhuluku. And then yabona nje ubufakazi uPaul ma esewuSawuli kuzenzo 9 uma ebheke eDamasiko iBhayibheli libonisa ukuthi wathi esendleleni wabanika ukukhanya okukhulu. And then ke wezwa izwi lithi Saul Saul ungizingelelani na? Uthi ke yena ke ungubani wena Nkosi? Uthi lithi izwi nginguJesu omzingelayo. Kodwa buyela emumva. Azange uSaul athi ufuna izincwadi zokuya eDamasiko ayozingela uJesu. Wathi ngiyozingela abantu baleyo ndlela leyo. Yabo. Okay ke okungukuthi wayozingela ke ibandla lenkosi. Kodwa uJesu ma esevela kuye uvele sethi awuzingeli laba abantu labana. Uzingela mina. Okusho ukuthi ke mawubheka ibandla noJesu abahlukaniseki. Awukwazi ukuthatha uJesu umbeke la. Uthatha ibandla ulibeke la. Mawuthi awufuni uJesu awufuni ibandla. Because ibandla liwumzimba kaKristu. Nokuba ke leyo nkulumo sike sayikhuluma. Nokuba ke leyo nkulumo leyo singavumelani nokuthi i-local church ingazibiza ngokuthi iwumzimba. Okay. Yabo. Ukuthi i-local church ingathi masikhonzela la endlini bese sibeka ibhodi lapha ngaphandle ukuthi somzimba kaKristu la ekhaya noma la endlini ngokubhala ngaphandle noma nje angathi umuntu ukhonzaphi mhlambe ngithi ngikhonza emzimbeni kaKristu. Hayibo phela kanye kanjani mfundisi? And then ke yes umzimba kaKristu yibandla. Kodwa so inkinga mase sizibiza ngokuthi singumzimba. Silocal sibize ngokuthi sumzimba. Ikuphi la siqualify khona ukuyibiza ngomzimba? Nakho-ke uma sibuka ibandla sibuka uJesu noma uNkulunkulu. uNkulunkulu ibandla ulibuka ngokwendawo ezimbili. Okay. 1 ulibuka ngokwelocal. 2 alibuke ngokusemhlabeni wonke. Ma ubheka incwadi kaFirst Corinthians chapter 1 verse number 2.
ithi kulo ibandla likaNkuluNkulu eliseKorinte. Hey madoda. Kusho ukuthi yini leyo? I-local. Yeah, ngoba iKorinte kwakuyigama lendawo. Kusho i-local. And then ke kusho uNkulunkulu ibandla ulibuka ngokwe-local. Number 2, alibuke emhlabeni wonke. Ma elibuka emhlabeni wonke, mawubheka incwadi kaMateyu 16 verse number 18. Ma ethi uJesu ngizokulakha ibandla lami. Eish. Akakhulumi ngokwe-local. Kodwa ukhuluma ngokwasemhlabeni wonke. Universal. Yeah. And then ke ibandla ke liwumzimba universal. Yabo. And then ke okungukuthi ngishunyayezwe eDaveyton. Ngakholwa ngabhabhadizwa eDaveyton. Ngasuka eDaveyton, ngakhonza eDaveyton, ngasuka eDaveyton ngase ngikhonza eFosloras. Mangifika eFosloras ngeke ngisashunyayezwa. Sengizoqhubeka ngikhonze nabazalwane. Why? Ngoba ibandla liwumzimba emhlabeni wonke. Kusho mangisuka la ngabe ngiye KZN, ngabe ngiye Eastern Cape, ngabe ngiye eAmerica, mangiya nje ebandleni, ngiya ebandleni eliwumzimba kaKristu emhlabeni wonke. Kodwa ngokwe-local siyibandla likaKristu. Saziwa kanjalo ukuthi siyibandla likaKristu eliseFosloras, eliseDaveyton, eliseWhiteville, elisePitori, eliThembisa kanje local church yaziwa ukuthi yibandla likaKristu. Mina ngizalwa kwibandla elaziwa ukuthi kwaMzimba. Okay. Ibandla likaKristu. Like noma ke singeke sithi ke i-locality liyona yomzimba. Shulu kwakhona lokho ukuthi mhlawumbe kuthiwa sithi hayi le bandla lomzimba kaKristu kwakhona lokho wrong. Kune error phakathi. Yabona mawukulandela ngokweBhayibheli sekuzokala ngathi igama. Why ngisho kanjalo? Umzimba uwodwa. Yeah. Awukho mbili umzimba. Uwodwa. Alright. Umzimba uwodwa, inhloko yawo iyodwa. Okay ke. Kodwa uma ngabe sizothi eBinoni kunomzimba. Sithi eDaveyton kunomzimba. eFosloras kunomzimba. Awusekho wodwa lo mzimba. Sekuyimzimba. Sekuyimzimba. Kanti ibandla liwumzimba owodwa. Yabo. And then ke uma ngabe ke ibandla liwumzimba owodwa sikusho kanjani lokho? Sikusho ngokuthi uKristu ibandla lakhe liseyindaweni zonke. And then njengoba liseyindaweni zonke kusho ukuthi ke liwumzimba universally emhlabeni jikelele. And then ke bese kuthi ke ngokwe-local libe yibandla likaKristu elikuleyo local leyo elikuyo. Mawusuthi sithi siwumzimba la nabayi bethi bawumzimba lapha. Nabayi bathi bawumzimba lapha. Access into efundeka ngokweBhayibheli. Because iBhayibheli libonisa ukuthi ibandla liwumzimba ngokaKristu ukuthi uKristu owumzimba. And njengoba ngingade ngichaza ukuthi uma umuntu eshunyayezwe la eCapton Park wahamba waye KZN ngeke afike KZN afika ashunyayezwe because washunyayezwa eCapton Park wakholwa wabhabhadizwa inkosi yamnezela ebandleni layo eliwumzimba wayo. Uyabona mawubheka incwadi yazenzo 2 verse number 47 ithi bemdumisa uNkulunkulu bethandeka kubantu bonke. Inkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla abantu abanjani abasindiswayo. Kusho ukuthi ke umuntu osindiswayo inkosi imnezela ebandleni jikelele hayi kwelesigodi. Yes. Yabo kwi-local nje ila usukukhonza khona ngoba kuseduze. Kodwa inkosi yona ikunezela emhlabeni jikelele. Leyo nto leyo ke mfowethu ifike ibomehluko la. Alikho isonto elivuma ukuthi lona semhlabeni jikelele. Because mawuzothi isonto elithize ukhuluma ngalo alikho emhlabeni jikelele. Yeah. Because uzolithola ukuthi mhlambe lila eGauteng kuphela or liseKZN kuphela. eChina likho, eAmerica likho. Kodwa ibandla likaKristu lisemhlabeni jikelele. Yabo. Ngakho ke mangabe ke singabazalwane ke sifela khona sithi ke sonke sibandleni. Akekho umuntu ovuma ukuthi angikho ebandleni. Wonke umuntu uthi ngisebandleni. Yini ke into emenza ukuthi imkhomba ukuthi akekho ebandleni? Because ku wrong ukuthi Dlamini ngikhomba umuntu ngithi lona akekho ebandleni.
lona usebandleni kodwa ekholwa noma azi ukuthi yena uyakholwa. Into okumele imveze ukuthi akekho ebandleni yizwi. Yabo. Yizwi okumele limveze ukuthi akekho ebandleni. And then ke yabona njengoba kade usasho ukuthi kukhona abathi bawumzimba. Abanye uzothola ukuthi bathi bawumzimba bayavuma futhi ukuthi bathi bayibandla. Kodwa uthola ukuthi ukukhonza kwabo kuyaphawuleka ngokwezwi. Mhlambe bashaya izandla mabekhonza, mhlambe bashaya insimbi mabekhonza, mhlambe bathandaza bonke kanye, mhlambe bavumela abesifazane ukuthi baye phambili, mhlambe bavumela nabesifazane ukuthi baqala amaculo, yonke le nto leyo. Manaka mfundisi. Interesting. Yabona ke. Interesting. Ake siqale kule yokuthandaza sonke kanye. Yeah. Ikhona iera kuleyo ngoba phela ngithi silibandla lika Kristu. Exactly. We are fellowshipping la. Sonke ilona lowo according to Paul lo uza nehubo njalo la sihlangene sizokhona. Likhona nicala masithandaza sonke sibubule enkosini. Yabona ke umthandazo awusisi isiyaluyalo. Yeah. Kodwa uyinkulumo ehlelekile eya kuNkulunkulu. Masibuya ngokweBhayibheli. uPauli mayekhuluma noTimothy mawufunda incwadi ka1 Timothy chapter 2 verse number 8. Uthi uPauli ngithanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke ephakamisa izandla ezingcwele engenalo laka nakuphikisana. Bambake leli gama elithi ezindaweni zonke. Kusho ukuthi yonke indawo la kuzobe kuhlangenwe khona kukhona amadoda. Yeah. Uthi ngithanda ukuthi amadoda akhuleke. Yeah. And then ke umkhuleko ke unesiqalo. Okay. Unephakathi nendawo. Unesiphetho. Uma indoda ikhuleka kumele ukuthi izwakale isiqalo. Izwakale iphakathi nendawo. Izwakale iphetha. Mayisithi amen. Sonke sizothi amen. Why sithi amen? Ngoba siyizwile iqala, sayizwe phakathi nendawo, sayizwe iphetha, okungukuthi sivumelana nalento ebikade yisho emkhulekweni. Yabo. And then ke uma ngabe ke iBhayibheli lithi ke thanda ukuthi amadoda akhuleke endaweni zonke. Leyo nto leyo iPaul izidezo2 ukuthi 1 makuhlangene abesilisa nabesifazane indoda ezokhuleka. Yabo. And then 2 leyo nto iPaul ukuthi owesifazana akasiyo indoda. Njengoba engasiyo indoda kusho ukuthi makuthiwa indoda kumele ukuthi sivumelane ukuthi akuthiwa owesifazane. Njengokuba makungathiwa sicela ukuthi amadoda aphume. Ngeke aphume owesifazane. Okay. Ngoba akasiyo indoda. Okay. And then ke ma ephuma uzobusinikeza omunye umbuzo ukuthi hayibo lona kwathiwa amadoda waphume yena wasala eyindoda noma lona waphuma engowesifazane uqonda ukusitshena ukuthini ngoba uNkulunkulu uthi akukhuleke amadoda ezindaweni zonke. Once ke kwakhuleka owesifazane kukhona amadoda kusho ukuthi inkinga izobe iyodwa phantsi ezo2. Kungaba amadoda anenkinga noma kungaba balizwanga izwi ukuthi lithini. Yabo. And then ke mabelizwile izwi akeze ukukhuleka owesifazane kukhona amadoda kuzokhuleka indoda. Mangabe bengalizwanga noma amadoda enenkinga engakwazi ukuthatha indawo yawo ayinikeze uNkulunkulu azonikeza azodayisa ke ngale ndawo uNkulunkulu abanikeze yona banikeza abesifazane. So ngamanye amagama shuthi masihlangene sithandaza let's say ke si assemble. Yeah. Mele sithandaza kanjani ke lapho ngoba phela I think sonke isizathu sethu sokuhlangana ukuzothandaza. So senza njani ke mase kumele sithandazeke? Yabona umthandazo noma umkhuleko unenhloso. Okay. Number 1 mhlamba ke ngenza isibonelo sithi okay sicela ukuthi sivule inkonzo ngomkhuleko. Bese sithi sicela ubaba uDlamini asikhulekele. Ubaba uDlamini usukuma
enalento ukuthi uzokhuleka egameni lokuthi kuvulwa inkonzo. And then ke ukhuleka kubani? kuNkulunkulu ngokwegunya alinikezwe yibandla. Yabo, akaveli nje ayisukumela athi sengiyakhuleka, kodwa uhlelo ohlelekile ukuthi okay manje sivula inkonzo ngomkhuleko. Uyakhuleka sonke silalele njengoba ukhuleka. Mawufika ekugcineni uthi amen, sonke sithi amen ngoba sivumelana nalento obukade uyisho. Mangabe singavumelani nayo kuzobonakala ukuthi singasho ukuthi amen. Mawukuthi asivumelani nayo. Kodwa ke ngeke kube ukuthi mawusebandleni ungakhuleka into esingavumelani nayo. Kunjalo. Kunjalo. Manje ke leseke okay, ngizama ukuthola indlela engabuza ngalombuzo wami. Yeah. Njoba sila sonke sikwi-assembly. Inhloso yethu yokuhlangana ukuzothandaza. Ngiyakubona ukuthi ngiyothandaza ngenxa ukuthi ngikuyi-program. Njoba sila sisemthandazweni sonke. Okay. So senza njani ke uma kufinyelela khona ukuthi hayi ke bazalwane singathandazana sonke. Leyo nto ingaphandle kombhalo leyo. Okay. Leyo ingaphandle kombhalo. Because masifunda umbhalo even naseTestamenteni eDala naseTestamenteni eLisha asisiboni isiphithiphithi somkhuleko ukukhuleka wonke umuntu kanye kanye. Kodwa into esiyibonayo sibona ukuthi umkhuleko uba into ene-order. Yabona nje mawubheka incwadi ka1 Corinthians 14 verse number 15. Uthi uPauli kunjani pho? Ngizokuhuba ngomoya, ngihube nangengqondo futhi. Ngizokukhuleka ngomoya, ngikhuleke nangengqondo futhi. Kusho ukuthi yonke into ezokwenzeka akumele umqondo ulahleke. Yabona masikhuleka sonke kanye kanye. Sonke kanye ngeke ngibuke la TV nakhona la enkundleni zokuxhumana. Uthola ukuthi njengoba izinto zakho uyibekile kanje. Kungathi makuthiwa kuyakhulekwa ezinye igcina seziwa. Engenxa ukuthi umuntu ekugcineni uzothi bengikade ngekuphi bengikade ngikumoya. Yabo. Ngenkathi ngikhuleka bengingaboni. Akusiyona into efundiswa yizwi leyo. Umkhuleko inkulumo oyisa kuNkulunkulu. Buka uJesu mayikhuleka. Iyezwakala into ayishoyo ukuthi uthini kuJohn 17. And then ke no Paul kwabase Efeso 3 verse 14 moyifunda wehla nayo uyakhuleka. Yabo ukuthi ngiguqa ngamadola ami kuyisa. And then ke umkhuleko inkulumo eya kuNkulunkulu. Okumele ukuthi ibe neorder ingabi nabo uphithiphithi nobuyaluyalu njengoba u1 Corinthians 14:33 uthi ibandla akusilo elesiyaluyalo kodwa ngelokuthula. Kumele yonke into yenzeke ngohlelo nangeorder nangemfanelo. Iphutha engilenzile ekuqaleni ungakubuza ibandla ukubuya kulona kodwa ke akusenani. Okay. Yeah. Akusenani imibuzo yami izohambe ke isiyohamba isivela ngokuthi la nikhonza khona ke izimiso zenu ziba kanjani. Okay. Ngoba ke noma soyosho ngasigcineni ibandla ukuya kulona. Okay. Awusakhela isithombe according to the book of Acts chapter 2. Okay. Wakwenzakalani lapha na? They were not all praying. Okay. No, babe ngakhuleki. Asibheke kanje. Okay. Iqale kuLuka 24. uJesu lapho ukhuluma nabapostoli ukuthi kumele bahlale emzini. And then ize kuzenzo 1. Yabo. Uthi uJesu hambani nihlale emzini nizinamukeliswe amandla avela ezulwini. Yeah. Okay ke kuyaba ke ku Acts 2 sebese Jerusalem la uJesu athi abahlale khona. Ma behlezi lapha na eJerusalem kwakuyini eJerusalem kwakuusuku lwePentecost. Usuku lwePentecost ke kwakuusuku lwezivuno zokuqala emasimini. Ukuthi lona loyo lethe izivuno zokuqala emasimini. Alright. Ma behlezi lapha na eJerusalem. Ithi ke inkulumo ke kwehla umoya bengazelele wagcwala kuloyo naloyo babezwa bekhuluma ngezilimi noma ngolimi lwakubo abazalwa nalo. Yabona ke kunento kumethi siqapheleke lapha. Le yanto yenzeka kubani? Lento ukuthi kwehle umoya lo owehla
abantu bakhuluma ngezilimi obani laba bakhuluma ngezilimi yabona ke abantu abaningi bavele bethi yibo bonke abantu ababekhona lapha eJerusalem Okay. yabo kanti no iqiniso abapostoli okwenzakala kubo leyo nto leyo Yeah. yabo khumbula phela ku Acts 1 uJesu utshela abapostoli ukuthi abahambe bohlala emzini baze bamukeliswe amandla bona abapostoli yibo ke abapostoli number 2 yibo futhi abapostoli abakhuluma ngezilimi base bethini ke abantu bathi ku verse 13 bathi labantu laba badakiwe bagcwele iwayini elimnandi yabo uyasukuma ke uPetro udefender laba abayishumi nanye 12 ngaye yabo ukuthi laba kabadakiwe yikho lokho kwakhulunywa ngomprofeti uJoel yabo uyaqala ke lapho ke uyashumayela kusho ngamagama aseduze isithombe nje esilapha ku X2 kwakungasike ukuthi kwakuthandazwa lapha yabo kodwa kwakuhlangene mababehlangene kwase kwenzakala lento le base abapostoli bekhuluma ngezilimi and then ke babezwa laba abantu laba ukuthi bakhuluma ngolimi lwakubo ngoba yabona izilimi akusiyo lento abantu abayikhulumayo ukuthi oshakhala abashanta in akusiyo lento le hayi leyo mfowethu ukhekha nje abantu Siyaya lapho. Siyaya lapho. Kodwa ngizafuna uqala uyiqede le. ngiqede Yes le. Yeah. le Mhlawumbe before iqede bangaka abantu ababethandaza laphana. laphana njoba ngithi laphana angithi inkulumo mawuzoyilandela yonke inkulumo laphana ithi abapostoli laba abayishumi nanye noma abayishumi nambili mawuzo include no Petro Yeah. abakhuluma ngalezi zilimi lezi and then mabekhuluma ngalezi zilimi lezi zilimi okukhuluma ngazo laphana kwakuyi language okungukuthi masingenza example njengathi namhlanje sithi laphana kwakukhona umuntu okhuluma isiSuthu kukhona umuntu okhuluma isiXhosa kukhona umuntu okhuluma isiVenda okungukuthi ke abapostoli babekhuluma lezo limi lezo ke zabantu ababekhona lapha ngithi khumbula ukuthi ithi inkulumo kuyo yona lencwadi ithi ihambi ezazibuya eRome naseGibhithe zaze zasho ukuthi siyabezwa labantu bekhuluma ngolimi lwakithi esazalwa nalo kusho ukuthi obani ababekhuluma lolu limi abapostoli kwakungasiwona laba bantu laba bonke laba babekhona lapha kodwa abantu ababekhuluma ngalolu limi lobani abapostoli abapostoli babenzani ngalolu limi abekhuluma ngalo babekhuluma ngendaba kaNkuluNkulu because into ebalekile eyayibalekile kubapostoli ukuhambisa ivangeli yabo ukuhambisa ivangeli yingakho uPetro mayesesukuma esethatha indawo uyaqala uyashumayela njengoba ku verse number 36 uthi ngakho indlu yonke kwaIsrayeli ayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethelanini esiphambanweni bese ke ithi ke sebekuzwa bahlabeka enhlizweni zabo bathi kwabanye abapostoli madoda bazalwane sokwenze njani uthi kuPetro phendukani lona lo yabhabhadizwe egameni kaJesu Kristu and then ke ku verse 41 ngampela abantu bayalamukela izwi bayabhabhadiswa kungathi izinkulungwane ezintathu ku verse 42 kubonakala ke sebehlanganyela edlweni senkosi yabo ukuthi bayaqinisela njalo esifundisweni sabapostoli ekuhlanganeni nasekuhlephuleni 5 u47 babeke sebe abanye ke banezelwa ke ebandleni ngokuba ke sebekholiwe sebebhabhadiziwe Ndizwami bazalwane bami niyazi lapho nani mhlawumbe ukuthi ngingaba nemibuzo but le sisazo lenzo uthanda ukuthi uzoyibeka eceleni Okay. just for today sizoyi attend yes kakhulukazi le ngisanemibuzo eminingi yeah le yokuthandaza sonke ebandleni okay yeah but asiya kule abantu besifazane okay yabasho yini enenza ningakholelwa kwi-ministration yabantu besifazane uthi wesifazane ashumayele okay yabona ke iBhayibheli lingabavumeli yabona ukhona ubaba wami owangipha legama elithi uDumsana okay akusuye ubaba ngokuthi ubaba okay kodwa kwakumkhwena kaAnti uNgwadlamini and then ke uyeke wangipha igama elithi Dumsana okay akasekho kodwa ke manje and then ke besiyayisithi masixoxa naye ngaleli phuzu leli ma
ebikela mhlawumbe etshela umunye umuntu ukuthi lona umuntu akasibali ukhonza ebandleni kaKristu laba bathi owesifazana angashumayeli yabo ngithi ke no akusikhona ukuthi yithi esithi owesifazana angashumayeli yeBhayibheli lithi owesifazane alimvumeli ukuthi ashumayele buka incwadi kaFirst Timothy chapter 2 verse number 11 kuya kuverse number 14 uPaul lapho ukhuluma ngokuthi owesifazane akamvumeli ukuthi afundise ebandleni yabo akamvumeli ukuthi owesifazane afundise and then ke ku 1 Corinthians 14 verse number 33 no 34 no 35 nakhona lapho Paul utshela ibandla eKorinto ukuthi kuyihlazo ukuthi owesifazane ame afundise phezukwendoda yabo and then ke lembhalo yombili isibonisa ngokusobala ukuthi ngokweBhayibheli akuvumelekile ukuthi owesifazane afundise uzezathi ku 1 Corinthians njengokuba kunjalo emabandleni onke abangcwele yabo yabona ke mayisethi ke njengokuba kunjalo emabandleni onke abangcwele ngamagama seduze ngiyaye ngithi kwabanye even abazalwane enginabo ngiyaye ngithi yabona abazalwane asikhuluma iqiniso masithi abesifazane bake bashumayela wase uPaul ethi eKorinte abathule base beyathula no akasho lonto leyo uPaul kodwa into ayishoyo noma into eyayenzeka kwakuseKorinte la ababenza khona bephetriza lento ukuthi abesifazane basukume bashumayele yizwa mangabe esethi njengokuba kunjalo emabandleni onke abangcwele okusho ukuthi emabandleni yayingenzeki lento ukuthi owesifazane ame afundise ebandleni kodwa yinto eyayibonakala ukuthi yayisiqale eKorinte ngakho ke useyayikhuza ukuthi ayingenzeki lento le ngoba onke amabandla kaKristu awayenzi lento le yabo even naseTestamenteni eDala ethempelini makuthiwa Israel wayehlangene ngeke uze uthole nowodwa umbhalo ungathola owesifazane emile efundisa amadoda yabo ayikazi yenzeka into enjengale njengoba uPaul ayikhuza naseKorinte ngakho ke namhlanje ke simi kulolu hlangothi lokuthi owesifazane yes angaba nalo naso isiphiwo sokwazi ukufundisa kodwa leso siphiwo uzosisebenzisa ebandleni kuphi mangabe bengabesifazane bebodwa bangafundisana ke bebodwa yabo kodwa not ukuthi kukhona amadoda asukume ame athi uJesu ngimuzwa ngaphakathi kodwa iBhayibheli libelithi akahlale phansi yabo eqinisweni nje akusithi esithi abahlale phansi yabona njengami nje nami ngingajabula mangathi umkama akasukuma shumayele ngihlale phansi ngimbukele ngithi hayi uyashaya unkosikazi kodwa iBhayibheli alivumi kanjalo ngenxa masisenkonzweni ke ukufakaza ke nakhona futhi yabona ke ukufakaza honestly speaking akukho scriptural ukufakaza okay ngalipi ayikho into ekuthiwa ukufakaza leyo ukuthi sizokwenza uhlelo lokuthi sicela insizwe ezintathu sicela intombi ezintathu yabo ilento le ayikho ngokombhalo lento okay yabo ngiyaqonda ukuthi ngokwencwadi kaFirst John uthi uJohane onendodana unobufakazi yabo yeah kaningi mawukhuluma nabantu ngokufakaza bagijima bayilapho kodwa icontext yenkulumo ayisho lonto le yabo ayisho lonto le into uJohane ayishoyo iqiniso lithi yes onendodana unobufakazi kodwa akushiwo ubufakazi bokuthi hamba utshela thina esikholwayo ukuthi wena uJesu wakwenzela ukuthi futhi mongathi uyabheka nje kaningi nje ngixolise nje kuyibeka nje kaningi nje kuba zintsomi nje yabo kuba zintsomi nje ezikhulunywa nje omunye umuntu uzokutshela ukuthi hayi ngangigula kwafika ini umuntu engingamazi ukuthi ubani ngabona uNkulunkulu ubona ukuthi nje kahle intsomi le yabo intsomi le kahle nje into yokufakaza into nje even nabapostoli asikaze sibone abapostoli benza inkonzo zokufakaza Akithi phela ngizwe sibonga uNkulunkulu musi ngibonga uNkulunkulu yini wrong lapho no yabona mawuyibuka mhlawumbe sengaba ukuthi ke indlela okubizwa ngayo kodwa ngithi ku wrong mangibonga uNkulunkulu akurong mawubonga uNkulunkulu ukubonga uNkulunkulu akurong ukushuthi kodwa into eyenza ukuthi kube wrong
indlela okwenziwa ngakhona ukuthi kube sohlelweni lokuthi sicela ukuthi kube khona abeza phambili Okay. kufake phakathi nabesifazane bayoma phambili bamele amadoda lento iBhayibheli elingayivumanga yabo lento iBhayibheli elingayivumanga ukuthi yenzeke because mawubuka incwadi ka1 Corinthians 11 lapha nakukhulunywa ngokuthi inhloko kaKristu uNkulunkulu and then inhloko yendoda uKristu inhloko yowesifazane indoda uyabona ukuthi uNkulunkulu lapha na izinto kahle inhloko lapho kukhulunywa ngayo akukhulunywa ngalenhloko kodwa kukhulunywa ngeauthority kukhulunywa ngegunya ukuthi igunya uKristu igunya lakhe uthatha kuNkulunkulu nendoda igunya layo ilithatha kuKristu nowesifazane kwindoda kusho ukuthi yabona indoda once yalahlekelwa inhloko izinto izobheda Okay. once indoda yalahlekelwa inhloko yayo imakuthiwa indoda ilahlekelwa inhloko yayo eUKristu izofuna ukwenza izinto ngendlela yayo Yeah. yabo ozothola izinto ezozenza zizoshayisa Yeah. kodwa mangabe indoda ibikade ihola ikhaya layo ibuza kuKristu ukuthi ibuza kuNkulunkulu ukuthi kumele yenze kanjani kumele ihole kanjani izinto izohamba right yabo and then ke nowesifazane ngeke abe nenkinga ukuthi abuze endodeni yakhe ukuthi makunje baba senza kanjani ngoba uyazi ukuthi indoda izomtshela iqiniso ngoba iholwa uKristu yabo kodwa ke uma ngabe ke sekuphambeneke manje ke sekungowesifazane uyena oseyinhloko sesokuyinto esingasaqondakala sekuzobonakala zona ke lezo lezo ukuthi owesifazane usiyahamba siyoma phambili kuthiwa hayi no akashumayeli uyafakaza nithatha kumuphi umbhalo lonto le According to your perception, owesifazane waseSamaria yini wayenzani? nakho-ke yabona kuJohn 4 lo wesifazane waseSamaria Yeah. ufika lapha kuJesu ukhuluma noJesu uJesu ucela kuya amanzi sonke leso story leso kodwa into engifuna ukuphendula ngayo lo yana wesifazane wayengekho ebandleni Okay. babe semfuleni nje Yeah. wahamba watshela abantu baseSamaria ukuthi ozanini nizobona ongitshele konke and then gebeza baseSamaria nabo naba sebefakaza ukuthi hayi asisakholwa ngezwi lakho sesizwele thina ngalo osibizele kuye impendulo nje iyonke kulo wesifazana waseSamaria kwakungekho ebandleni kwakuyinto nje yayenzeka emfuleni le la ayikade eyokha khona amanzi masikhuluma ngento yasebandleni sikhuluma ngenye into yabo yabona ngaphandle yabo yabona ngaphandle ungenza noma ngabe yini ungacula lapha nebaleni ugida ugxuma ubheke phezulu wenzeni kodwa ngeke ukuthi mase sihlangene sikhonza siyibandla wenze le nto leyo because mase sikhonza asakhonzi yabona uJesu kuyo lencwadi oyithinta kaJohn 4 uthi kulo wesifazane siyeza isikhathi lapho ningaseza ukukhuleka kulentaba Yeah. kodwa nizokukhuleka kuBaba Yeah. uthi ngokuba uNkulunkulu ungumoya bonke abakhuleka kuye bafanele ukuthi bakhuleke ngomoya nangeqiniso yabo and then ke abeza ukukhuleka ngemizwa yabo abeza ukuthi mabekhuleka besebenzisa imizwa because imizwa iyahlukana imizwa yomtsonga nemizwa yomzulu kaningi makuza endabeni mhlawumbe ke ngenze nje example ngokucula noma ngakho ukukhuleka uzoyithola ukuthi ayizu ukwenza izinto ezifanayo Yeah. mhlambe umzulu yena uzofisa ukuthi makuthiwa ulandela imizwa yakhe uzogxuma yephezulu aphakamisa unyawo alishaye phansi because indlela leyo akhule ngakhona nangendlela angakhona kodwa umtsonga yena uzokwenza lokho kusho yini isibhelana yabo kusho ukuthi yabona ke kusho makuthiwa silandela imizwa uzoshaya isibhelane lona shaya ingoma loyana ashaya okuthize loyana enza okuthize kodwa uthini uJesu uthi nizokukhuleka ngomoya nangeqiniso kusho ukuthi sonke sizobuya sizofuna ukuthi silandela lendlela uNkulunkulu afuna ukuthi sihambe ngayo Kuleyo kushaya izandla ke liphi icala lapho? yabona ke izandla njoba uhlezi lapho malandela mangingathi kuwe
awungiqalela iculo elithi number 18 uthando lukaBaba. Uzovela nje usho ukuthi uthando lukaBaba lubanzi lujulile. Yabo. And then ke bese ke ngithi Malandela awungishayela izandla lapho. Bese ushaya izandla. Kusho ukuthi lezi zinto zingaki lezi zinto lezi? Zimbili. Yabo. And then ke lithini iBhayibheli? Lithi iBhayibheli asicule. Alishongo ukuthi asishaye izandla. Yabo, lithe asicule. Alishongo ukuthi asishaye izandla, alishongo ukuthi asishaye insimbi. Lithe asicule. And then ke mase ushaya izandla, soshaya insimbi. Sewuthayisela lokho kuthiwa kwenze. Because uma umuntu engangena la noma engabuzwa ephuma la endlini, ebuzwa umuntu ngaphandle ukuthi kwenziwani lapha? Mangathiwa nje uyachaza nje kahle. Uzothi bayacula bashaya nezinsimbi. Yabo. Lithini iBhayibheli? Lithi iBhayibheli abacule kodwa bona benzani? Bashaya insimbi. Yabo. Ngamagama kaseduze ke insimbi nokushaya izandla into eyodwa. Okay. Yabo. Into eyodwa nje mawushaya insimbi ushaya izandla into eyodwa le nto leyo. Yabo. Engafundiswanga iBhayibheli. Ingoba singakwenzi ngoba izwi alikushongo noma singakwenzi ngoba izwi likushayile. Singakwenzi ngoba yabona mangathi siyafunda ikhathi ezu10 eBhayibhelini. iBhayibheli ligcizelela ukucula ngomlomo. Okay. Yabo. Akukho la eTestamenteni elithi iBhayibheli ligcizelela ukucula ngeinsimbi. Yabo. And then ke incwadi yesambulo usahlo number 22 verse number 18. Uma uJohane ephethe incwadi yesambulo uthi ngiyafakaza mina kubo bonke abezwayo amazwi alesi siprofetho ukuthi bagcine lokho kulotshiweyo kuzo. Uthi ke uma ekhona owenezelayo noma ophungulayo uNkulunkulu uyokwenezela kuye izinhlupheko zonke ezilotshiwe kule ncwadi. Uyabona ke ukuthi ke ma izwi lithi Efeso 5 verse 19 lithi asihlabelele ngamaphimbo ethu. Kolose 3 verse 16 asihlabelele ngamaphimbo ethu. Hebrew 13 verse 15 asihube ngamaphimbo ethu. James 5 verse 13 asihube. Yabo. And then ke bese ke umuntu ezofaka insimbi. Usho uthini nantu ubani amahubo 33 masimboga ngezigubhu Amahubo 155. It's 150 bani Yangithi amahubo bani la Amahubo 155 verse number 4 lapho ya. uthi nami ngicinge lapha kodwa ke ihubo lona Kodwa ulibheke lapho ukuthi ngisho khona na ukuthi amahubo 155 verse 4 or verse 3 to 4. Mina lokungumshoyo amahubo 33 verse 2 bongani uJehova ngeharp udumiseni ngogubhu oluzintambo zisho ezishumi. Ya leyo ncwadi singayihlanganisa nje nayo le yamahubo 155. uDavide ma ethi hubani ngogubhu nangamasimbari nangayo imtshingo kanjalo njalo. Yes usho kanjalo uDavide. Kodwa ke into esiyilandelayo mawubheka indaba yeBhayibheli uDavide uphile ngaphansi komthetho noma kwezivumelwano esidala. Okay. Mawubheka nje incwadi yamakhosi okuqala usahluko number 2 verse number 2. uDavide lapho usebuka izinsuku zakhe seyisondele kufini. Uyala indodana yakhe uSolomon. Okay. Ukuthi ayibambelele emthethweni kaMose. Yabo. Okungikusho ukuthi uDavide nabo bonke abakhe babephila ngaphansi kwezivumelano sikaNkulunkulu ayesinikeze ngoMose. Okay. Alright ke thina namhlanje siphila ngaphansi kwezivumelwano sikaKristu. And then ke njengoba siphila ngaphansi kwezivumelwano sikaKristu incwadi yabaseGalatia 6 verse number 2 ithi thwalisanani imithwalo yenu igcwalise kanjalo umthetho kaKristu. And then ke thina sisemthethweni kaKristu asikho emthethweni kaMose. Alright ke asiyibeke eceleni ke leyo umthetho kaMose nomthetho kaKristu. Yabona mawubheka ukushaywa kwegubhu eTestamenteni eDala
nakhona futhi yazi mayishaya igubhu yonke lento ekhulunywa uDavid ayizange ishaywe ethempelini yayishaywa yabona nje masiqala nje kuMiriam lapha ku-Exodus ngithi 15 verse number 19 njalo and then ke uMiriam emayishaya ilokhuzana ebiza labo besifazana ukuthi abasine babethe babe kade beqeda kuwela ulwandle olubomvu and then ke bebonga uNkulunkulu ngento abayibonile yenziwa uNkulunkulu kumaGibhithe and then ke yonke le nto yayingenziwa ethempelini uma ngabe sikhuluma ngamaKristu namhlanje ekhonza uNkulunkulu ayaliwe ukuthi mayehlabelela azohlabelela kanjani kumele enzeni ngakho ke uDavid washo kodwa wayengayisho le nto leyo eyisholo ebandleni kaKristu wayeyisho ebheke kubantu ayikhuluma kubo ngaleso sikhathi ababe ngaphansi komthetho kaMose ngoba yabona iBhayibheli lihlukene igaba ezintathu kukhona isigaba sokuqala esibizwa ngokuthiwa isigaba sokhokho esisuka nje kuGenesis siyophelela kuExodus 20 and then ke leso sikhathi leso isikhathi sokhokho leso bese kuba khona lesesibili esisuka kuExodus 20 siyophelela esiphambanweni leso isikhathi somthetho kaMose bese mase sisuka esiphambanweni siya phambili ukuba kuyoba ileso sikhathi uKristu ayobuya ngaso leso isikhathi sobuKristu noma isikhathi somthetho kaKristu ngakho ke awuxova xova izinto yeah and then ke la esikhathini sikaKristu akukho la siyalwe khona ukuthi masikhonza uKristu ashaye insimbi yeah akukho la siyalwe khona ukuthi masikhonza uKristu ashaye insimbi kunalokho siyalwe ukuthi singathayiseli singaphunguli and then ke mangabe sishaya insimbi sithayisela lokho kushiwo yabona ukuba kuthiwa nje mina ngiyangeze ngithi ukuba iBhayibheli alikhulumanga ngokucula noma la khuluma ngokucula kodwa alangaphawula ukuthi kwenziwe kanjani yabo ngabe sithi mhlambe ya kodwa manje liphawulile ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi simdumise ngamaphimbo ethu leyo nto leyo isinikeza ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi sicule ngemlomo wethu why sifuna ukusebenzisa into engazange yasetshenziswa ngabazalwane bekhulu lokuqala kuyenzeka mhlawumbe mamhlethu uthi masithi uhlezi uyayilalela ingoma ya ingoma ngayilalela nje mhlawumbe njengoba nje kakhulukazi kuyigospel lawe gospel ngangithanda ukulalela kakhulu nginokulela lo bathi Ncandweni so wajika noma ngingajikile ngiyamlalela yena uNcandweni yabona mangithi nje okay othi ke ngiye kweze gospel lezi amahlelo ngiyaye ngilokuze iNcandweni but iNcandweni ethi ishaya insimbi why uzoyilalela ekubeni nakho yabo angithi ngikulalela nje mangisendlini yabo ngiyilalelela endlini nakhona futhi angulaleli ngokomqondo ukuthi igospel angilaleli ngokomqondo ukuthi igospel ngilalela nje ukuthi nje umculo yabo ngoba igospel siyayiqonda ukuthi yini igospel yabo manje mawuzothi igospel kodwa futhi lento okholelwa kuyo eshoy yizwi noma ivangeli ayivumelana lento yenziwa ilabantu labo cha lena nje umculo nje ofanayo nje nemiculo yonke nje ekhona uyifanisa nesecular music uyifanisa nesecular music secular music like nje eminye imiculo ngenze example yabona nje lo mculo abaculayo nje livoni lo uyefana nomculo kaMaskandi kimi lo Ncandweni nabanye yonke iyafana nje umculo kaMaskandi uyabona nje ngoba ishaya insimbi yabo ngeke ngithi hey ngisifila ngisemoyeni ngisifila ngenjani ngento enento engashongo uNkulunkulu imupho ukufilisa ukuthi yabona khonza lo mculo yabona mina ngifiliswa ukuthi umuntu ahlabelele ngephimbo lakhe ahlabelele ngephimbo lakhe yes mina umculo angubheki malandela angubheki njengento yabona abanye abantu bayethi umculo into engiyithanda ngithanda umculo
yabo ngiyakubona konke nje ukuthi kwenziwe ini mina ngizwa kahle umculo mina umculo kimi into efanayo nokushumayela yabo umculo into efanayo mhlambe ngabe ngithi nomkhuleko yabo ngoba into ebizwe uNkulunkulu yonke leyo yabo into ebizwe uNkulunkulu yonke ngakho ke umculo ngiyawuthanda mawenziwa ngendlela efanele kodwa mangabe wenziwa ngendlela ephumile ezwini noma ngeke ngugxeke kodwa sewinto nje yokuthi nje okay is fine right yabo akukhonto esengayixoxa ngayo izwakala ukuthi hey mawungathi nje hey imuphi umculo yazi ngifuna ukuthenga iCD ye gospel ngithenge bani ukuthi sengathi hayi thenga ubani kimi nje into efanayo nje ukuthi nje fana no maskandi fana nje no maskandi fana nje no maskandi nje kimi into ekanjalo ngoba mina ngikholelwa ukuthi mase siya ezweni likaNkuluNkulu noma sesiya kuNkulunkulu ngeke ngisho kanje mase siya kuNkulunkulu akusafanele ukuthi siye ngokuthi mina ngithandani sekufanele siye ngokuthi uNkulunkulu uthandani kodwa mase sizoya ngokuthi mina ngithandani kuthi sekuyinto yami nje leyo engizenzela yona ekhoneni lami kodwa masiya kuNkulunkulu kumele siye ngokuthi uNkulunkulu uthandani ngiyakholelwa emsebenzini kaMoya ongcwele okay yabona ke umsebenzi kaMoya ongcwele lokho ukuthi mhlambe khona umuntu obeka abantu izandla baphile futhi iskesh leso iskesh hayibo iskesh leso mfowethu njani manje iskesh leso yabona mfowethu into zokudlala sinamasondo yabo iskesh leso mfowethu yabona nje mabethi abantu hey oza lapha na kunenceko lapha na ebeka abantu izandla baphile yazi nje ukuthi kudlalwa ngawo ayikho lento yabo not ukuthi ngisho ukuthi uNkulunkulu akabaphilisa abantu uNkulunkulu umuntu uyamphilisa ngendlela angamphilisa ngayo yabo kodwa akekho umuntu namhlanje ongaclaim ukuthi mina nginalesi sipho sokuthi abantu abeze kimi beshaya ulayini ngizobabeka izandla baphile yabona nje kaningi nje lonto leyo ivamise ukuhambelana nobutsotsi phakathi ngoba abanye bayayenza lento le bathatha abantu laba azikhothi labantwana bazi bezobahambisa ngama crashes or bebahambisa ngama wheelchair bebasukumise nini mase bengasababhajaranga bese kuyavela ukuthi yilo muntu uyankolota lo muntu wangihambisa ngama crashes lafa kanganginikeza imali yami eqinisweni nje kulezo izinto lezo thina sikholelwa ukuthi lezo zinto lezo zaphela ngenxa yesizathu sokuthi khona abantu abakusebenzisa ngale ukuthi kukhona abantu abakusebenzisa ngendlela errong lokho ukuthi abantu abakusebenzisa ngendlela errong sekuwumfakela nje kodwa nje masiya ngokweBhayibheli okay sikholelwa ukuthi kwaphela kuqedwa indlelani mhlawumbe kophela nje okay lezi alisho uthini iBhayibheli ukuthi nobeka izandla phezulu nakho ke bengisathi ngiyalapha uJesu lapha encwadini kaMark 16 uthi ke kubapostoli niyokubeka izandla phezulu kwabagulayo baphile noma niphuza okubulalayo akusoze kwaba nangozi and then ke uma ke ubheka leya nkulumo leya yabo uma ubheka leya nkulumo leyana inezinto enazo ongathi singakayi nje phambili ongathi mawungathi uyayisebenzisa kumuntu namhlanje uzothi umuntu uyangilinga mawuzothatha nje enye into nje lapha thatha nje iPrima lo muthi wamagundwane uthele nje eglazini uthi noma uthatha inyoko uyibeke la uthi ibambe ngesandla noma phuza la uzothi uyangilinga yabo why ngoba uyazi ukuthi lo muthi uzombulala uyazi ukuthi lenyoka izomshaya yabo okay ke asibuye ke size la uJesu mayekhuluma lapha na kuMark 16 uthi ke lezi zinto zizokuba khona ukuba zenzeni ziqinise izwi asibuyeke ngenkathi uJesu ekhuluma lamazwi lalingakabibikho iBhayibheli leli eliphathwa yimi nawe noma umuntu wonke yabo
kodwa abapostoli babezokhuluma nje ngomlomo. Yabo. And then mabezokhuluma ngomlomo abantu babengeza ukukholwa yileyo nto leyo. Kwakuzofanele ukuthi kube khona imangaliso nezibonakaliso abazenzayo. Yingakho mawubheka incwadi kaActs 4 ibonisa ukuthi abantu babemangala mabebona izibonakaliso nezimangaliso ezazenziwa abapostoli. And then ke futhi ke babazi ukuthi laba bantu laba kade benoJesu. Yabo. Why? Ngokuba babenza lezi zinto lezi. Lezi zinto lezi zazi zoqinisa izwi. Kwangasizona izinto ezayizohlala enguna phakade. Kwakuyizinto ezayizoqinisa izwi. Okay ke. Bazenza ke abapostoli. Mabezenza abapostoli lapha na ku Acts 6 sibona abazalwane lapha eJerusalem beza kubapostoli. Bathi kubapostoli, hey abafelokazi bakithi bayancishwa esabelweni sokudla semihla ngemihla. Abathi ke abapostoli no. Khethani amadoda ayisikhumbisa anodumo futhi agcwele nomoya wokukholwa. Bayakhethwa ke lamadoda. Ma ekhethwa lamadoda abapostoli benzani bawabeka izandla. Ma bewabeka izandla kuyahamba ke isikhathi sekuyezwakala ukuthi iSamaria lilamukele izwi likaNkulunkulu. Before nje kuzwakale lokho uPhilip makuhlakazeka ibandla uPhilip uyahamba uye eSamaria ufika uyashumayela lapha eSamaria. Mayishumayela eSamaria kuphenduka noSimeon wayekade eyisanusi lapha. Leyo ndaba isiyezwakala eJerusalem ukuthi hayibo abantu bezizwe lapha eSamaria balamukele izwi likaNkulunkulu. Sebeyathumela ke eSamaria bathumela uPetro noJohane behlela khona. Mabefika khona bafika lapha uPetro noJohane babeka izandla abantu laba abakholwayo. Laba abakholwayo benzani bamukela ke manje umoya njengoba bebekwe izandla obani abapostoli. uPhilip naye kade ezenza izinto bemangala abantu. Yabo uPhilip lo akusuye lo ompostoli ilo bekwe izandla abapostoli lapha eJerusalem. And then ke uSimeon uyabona ukuthi no khona into ehlukile la. Izinto ezenziwa uPhilip lo ebesinayi la nezinto ezenziwa abapostoli asifani man. uPhilip akakwazi ukubeka izandla kube nento oyimukelayo okungukuthi nawe ukwazi ukubeka omunye umuntu izandla kube nento ayimukelayo lo muntu lo. Lithi ke iBhayibheli kwabe seya kuPetro wathi bapostoli wathi ngipheni lamandla la kuze ukuthi lo nalo engibeka izandla phezulu kwakhe amukele umoya ongcwele. Uyabona ke manje ukuthi uyabona ukuthi lento engiyifunayo ayikho kuPhilip ikulaba abapostoli. Uthi uPetro ke isiliva lakho negolide lakho malibhubhe kanye nawe. Yabo yini ke into engiyilandile ukuthi lezi zinto lezi zaqala 1 kubapostoli, 2 zeza kubantu ababekwe izandla abapostoli, 3 umuntu obekwe izandla abapostoli wayengakwazi ukuyidlulisela phambili. Njengoba namhlanje abapostoli sebengasekho akasekho umuntu okwazi ukwenza lezi zinto. Yabo. And then ke once umuntu waclaim ukuthi ukwazi ukwenza lezi zinto lezi lamandla wathathephi ngoba abantu bangesikhathi sabapostoli babe wathatha kubapostoli ngokubekwa izandla abapostoli. Khumbula ukuthi nabo abapostoli kuMateyu 10 lamandla bawaphiwa uJesu. Yingakho uJesu ethi kubo yiphani ngesihle namukele ngesihle. Mfundisi ukholelwa ukuthi umuntu angaba ne-gift of healing? Angikholelwa kulanto le. Serious? Ukuthi nje umuntu angaba nento ukuthi nje athi hey mina khoza no angazisho yena ngiyakubona ashoba ashoba cha uthi siyambona cha uNkulunkulu umphile isipho sokuphulukisa. Lo muntu amphulukisile bekumuntu kanjani? Mina mfundisi I've witnessed mhlambe bengakwazi ukuhamba. Okay. Nje kuningi could be anything. Unobufakazi bokuthi ngempela lo muntu bengakwazi ukuhamba? Nobukhulu impela. Obukhulu. Mawuthi obukhulu usho kanjani? Ngikhuluma ekutheni ukuthi yena ubengamazi bahlangane ngoba bezomkhulekela. Okay. Yes. Wena lona okhulekelwe ubumazi wena. Mina bengimazi ukuthi akakwazi ukuhamba? Yeah, at all. Kusafanele ngikulethele
isihlobo sami ngapha singakwazi ukuhamba. No, phela ngithi lento akusikho ukuthi uyayiplan ukuthi hayi mletheni lesikhathi siyagijima lezi bengisafuna kodwa sisazoyenza kodwa mina ngibonile izinto eziningi kakhulu uNkulunkulu Yabona ke mawuthi akusiyo into ongayiplanela. Yabo. Akusiyo into ongayiplanela. siyavumelana Ukuthi okay ke mangiya laphana ngifike nje qhamuka umuntu bese ngimbeka izandla. Kodwa makungathiwa kulethwa umuntu kungenzeka kungenzeki ngoba manje kungathi ngimplanele. sizoyihlela leyo ngenxa isikhathi sethu sizoyihlela kule sizokhuluma ngayo singazo straight bazalwane mina ngiyakholelwa in the gift of healing. I've seen it, I've witnessed it kakhulu many times. Lokhu umfundisi bezikhulumela khona akuqondane nebandla la akuqondananga nathi we are convinced ukuthi uNkulunkulu uyabaphilisa abantu kakhulu but ke sisazokhuluma nje kaningi. Man of God, thank you so much for coming. Thank you so much sir. Siyabonga kakhulu ngiyajabula makanje. Yes sir. Ya okungijabulisa kakhulu ukuthi yabona uma ukhuluma into abantu abaningi uthothi iyabathusa iyabamangaza. Ngiyayingijabule. Why ngoba ngiyayibona ukuthi yenza ukuthi sifunde more. Sobuyisa futhi khuleka. Bafowethu siyabonga kakhulu. Asathe ithuba sivale la ngenxa yesikhathi sethu sizohlela kakhulu naye umfowethu ukuthi siqhubeke la sigcine khona. Senemibuzo eminingi ngabi naye. Ngisazombuza yona. uNkulunkulu akanibusise kanigcine anifihle lapha emakhaya. God bless. Ningakhohlwa siyahlangana ngomhla ka 31 November sizobe sisedlamini multipurpose hall starting from 9 ekseni. God bless you. So besithandaza sonke lapha. Nonke kanye.